Isimemezelo esiphuthumayo laphana wey'ngane zakwethu esikhishwe igciwane elisha laphana ey'nkundleni zokuxhumana libe ngokusobala ukuthi kuzohlehla laphana ukuphuma kwe-CD yakhe ngomhla ka-3. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Igama lami ngoVusi Mavusana laphana wey'ngane zakwethu. Ngiyacela uma umusha wenza okulungile ucindezela subscribe, ucindezele nebhell ukuze uthole njalo ama-notification mas-post. Igciwane elisha laphana ey'nkundleni zokuxhumana liveze ngosobala ukuthi kuzohlehla-ke laphana wey'ngane zakwethu ukuphuma kwe-CD yakhe ngomhla ka-3 ngomgqibelo. Isizathu laphana wey'ngane zakwethu esidala ukuthi kuhlehle laphana ukuphuma kwe-CD laphana bafisa ukuhlonipha laphana induna laphana uSiqunga Mfokacele laphana wey'ngane zakwethu owadlula laphana engozini yemoto laphana wey'ngane zakwethu. Igciwane elisha likuvezile-ke laphana ukuthi kusasa ntambama lizomemezela usuku olusha laphana abazoqinisekisa ukuthi i-CD iyophuma ngalo laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section. Siyi-channel ehamba phambili, siyabonga. Impilo yami mina yayingenje, nhliziyo yami manda nje igwe. Na uyazi kazi yaphinde, ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani. Labalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala. Ngalanda imbuzi ngayihlaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba. Indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha. Ingakho ngibonga idlozi lami, manje kukukile impilo yami nami. Ingakho ngibonga idlozi lami, manje kukukile.